Thank you, Jesus. Izwa imithandazo yethu Nkosi sikelela thina lusapho lwakho yizwa imithandazo yethu sikelela thina lusapho yizwa imithandazo yethu sikelela Baba sikelela lusapho lwakho yizwa imithandazo yethu sikelela thina lusapho thina lusapho ngibingelele bathandekayo ekuhlukaneni kobusuku singena kwintathakusa ngiyabingelela Mfundisi Shezi bazalwane bonke abaseduze kwakhe abakulekelelayo kulombono ngabingelela Dlovu sibonge kakhulu baba sibamba ngazo zombili siyabonga usiholela ezweni lomthandazo Mfundisi ngiyanibingelela nonke ngokuyindawo nangokumsebenzi uNkulunkulu anithume kuwo ngiyabingelela kobaba nomama intombi nezinsizwa ngiyanibingelela abathandekayo egameni lenkosi umsindisi wethu ngalesi sibingelelo esithi uKristu inkosi uKristu yabusa sisemthandazweni bathandekayo sisentweni uNkulunkulu ayikhuluma noShezi okuthiwa isiguqo ngacela ke esiguqweni sika January ngicela ngathi ngiyacela ningasenzi sibe okunye ngicela isiguqo kube isiguqo ngoba uma uNkulunkulu eqala into usuke edinga yona usuke uNkulunkulu enesidingo futhi efuna ukuhlangabeza abantu ngendlela ethile bese ke abantu bayambambezela sometimes ngokufuna ukwenza leyo nto ifane nezinye izinto abayibonileyo noma angamemeza athi ngenza konke kube kusha abakufuna okusha ngoba leli gama elithi ngenza konke kube kusha kusho ukuthi into engakazi ibonwe into engakazi bekhona ilokho elithi iBhayibheli lokho ingqondo engakazi icabanga amehla angakazi akubone ilokho indlebe engakazi zibuzwe kodwa asikwazi ukuqhamukela kulezo zinto ekaNkulunkulu ezingakazi zibonwe amehlo ngenxa ukuthi sinezinto esijwayeleyo esimbambezela ngazo uNkulunkulu
ikhona into uNkulunkulu afuna ukusiqhamukisela kuyo kubo lobu busuku. Ikhona into uNkulunkulu afuna ukusiqhamukisela kuyo. Khona izwe okufanele sifike kulo. La ingqondo yomuntu ifike khona ibe off, ingasebenzi. Kulezi ndawo uDlokovu ayichazayo zomthandazo, uma ungene waziguduza kahle, zinawo amadlelo aqeda ingqondo. Zinawo amadlelo ayiqedayo ingqondo yomuntu. Ma ingqondo yomuntu iphela, kuqala ukubonakala uNkulunkulu. Manje ikhona lento njengoba uNkulunkulu esinxenxela emthandazweni kangaka. Ngesikhathi sifika uShezi eqala esincenga emthandazweni, ngiyibone ingenisa njengothukela uma ngibona ingenisa kanjalo. Ngesikhathi ehamba nawo umthandazo, ngase ngizizwe inhlangothi zaleli hholo iqhuma. Ngesikhathi enyuka nawo kwadabuka umkhathi, wahlukana phakathi. Ikhona into okufanele siqhamukele kuyona. Singawuncenga yini kancane umthandazo elinye ibanga abathandekayo. Singawuncenga kancane nje elinye ibangana ukuze siqhamukele, ngoba impendulo lezo kukhulunywe ngazo uDlokovu kade ekhuluma ngazo zikulento ukuthi silihambe lelizwe siqhamukele la kufanele siqhamukele khona. Lento kufanele isiqhumele, ngoba kufanele masiphuma la sibe singeyona ngempela into esingenisiyiyo. Futhi kufanele masifika kubantu emakhaya basibona abantu. uNkulunkulu uyabekana impawu ma uke wahamba wafika emazweni athile naye. uNkulunkulu uyakubeka uphawu lokuhlangana naye. Noma ulibeke ebunzini, noma ukukhumula umlenze, noma ukwenzani, kodwa uNkulunkulu uyabekana uphawu. Akufanele sibambane noNkulunkulu ubusuku bonke la siphume singenalo uphawu lokuthi besibambene noNkulunkulu. Akekho umuntu oke wabambana noNkulunkulu wabuye wabuyela esimeni esiordinary. Lo mhlangano ungcwele kakhulu bathandekayo. Ungcwele kakhulu lo mhlangano esikuwona. Umhlangano ungcwele, uNkulunkulu uzosenza mase sibuyela eindaweni esihlala kuzo senziwe uNkulunkulu senezimpawu ezithile esithweleyo eziyobe zikhuluma zona ukuthi thina sibe nomhlangano noNkulunkulu. Kungeyithina esishoyo ukuthi kade sinoNkulunkulu. Kodwa kulobu busuku uma siphuma ekuseni kufanele kube kunezimpawu ezikhulumayo ezibonakalayo. Amen. uNkulunkulu ungcwele ke bathandekayo. uNkulunkulu yena ungcwele. uNkulunkulu ungcwele. Ngizofunda leli zwi lamazwi engizofunda la bese siyaqhubeka nomthandazo. uNkulunkulu ungcwele futhi uNkulunkulu mkhulu bathandekayo. uNkulunkulu mkhulu kakhulu. uNkulunkulu mkhulu. uNkulunkulu mkhulu bathandekayo. Mkhulu uNkulunkulu. Mkhulu kakhulu uNkulunkulu. uNkulunkulu bazalwane mkhulu. Mkhulu uSimakade. Uyena omkhulu uNkulunkulu. Ngeke siphumelele ukumthatha uNkulunkulu simfake kithi ngoba mkhulu uNkulunkulu. Kodwa kuyoselekelela ukuthi singene kuye uNkulunkulu. Bese siyalahleka ebukhulwini bakhe
ngoba uNkulunkulu mkhulu bathandekayo. uNkulunkulu manyathi mkhulu, mkhulu uNkulunkulu, mkhulu. uNkulunkulu mkhulu, uNkulunkulu mkhulu. uNkulunkulu mkhulu. Manje uNkulunkulu samfundiswa indlela eyodwa yesalvation, kanti uNkulunkulu mkhulu, mkhulu uNkulunkulu. uNkulunkulu mamsokheli samfundiswa ngendlela eyodwa. Unoma eshothi indlela zami iphakeme asizwa ukuthi umemezela ubukhulu obungakanani kithi. Mkhulu uNkulunkulu bathandekayo. Asifunde lawo amazwi kodwa uNkulunkulu mkhulu. Mkhulu uNkulunkulu, mkhulu kakhulu uNkulunkulu. Mhlawa amazwi ukuthi uNkulunkulu mkhulu. Ngoba uNkulunkulu eqhamuka kuwe ngeindlela zakhe awukakazi ukuthi uyena lo oqhamukayo, ngoba umazi ukuthi uNkulunkulu mkhulu. Awukakamazi ukuthi uNkulunkulu mkhulu. uNkulunkulu mkhulu kuma levels athi okungenzeki kubantu kuyena kuyenzeka, ngoba mkhulu uNkulunkulu. uNkulunkulu kwazi ukwenza isalukwazi esigugileyo esingasayi einsukwini sikhulelwe, ngoba mkhulu uNkulunkulu. Mkhulu uNkulunkulu, mkhulu uNkulunkulu. uNkulunkulu wenza ukuthi iqhegu elilupheleyo likwazi ukukhipha inzalo, ngoba mkhulu uNkulunkulu. Ubukhulu bukaNkulunkulu, uNkulunkulu ulimithwa abantu ukuthi angakwazi ukuperforma ama-miracles obuNkulunkulu, kanti uNkulunkulu mkhulu kakhulu. uNkulunkulu lithi iBhayibheli walimithwa uIsrayeli, lithi iBhayibheli bamlimitha ongcwele, kanti uNkulunkulu mkhulu. Benza ukuthi singamazi uNkulunkulu omkhulu, kanti mkhulu uNkulunkulu. Bashiya noNkulunkulu abamlimithileyo, bamcela ukudla, bamcela amanzi, bangabe besambona ubukhulu bakhe. Bacabanga ukuthi mabebona imana bambonile, kanti abambonanga uNkulunkulu, ngoba leya nto yayingekho kwi-original plan kaNkulunkulu. Kodwa bamhlokoloza ongcwele bathi akakhiphe ukudla, kanti uNkulunkulu wayifuna mamsokhele ukwakha abantu abazohamba ehlana iminyaka yama40 bengadlile bangafi, ngoba mkhulu uNkulunkulu. Wayifuna ukwenza abantu ababezohamba bengawaphuzanga amanzi, wabaduba ngokudla, wabaduba ngamanzi, bangambona ukuthi mkhulu kangakanani, ngoba umthetho wakhe mkhulu uNkulunkulu. Ma uNkulunkulu ekhuluma ngobukhulu bakhe,
uthi uJesu ngiqinisile ngithi umuntu angeke aphile ngesinkwa sodwa ngoba mkhulu uNkulunkulu babezophila ngaphandle kwesinkwa mangabe babemiyekile ongcwele enza into afuna ukuyenza phakathi kwabo. Singamiyeka yini asiphoqoze uNkulunkulu? Singamiyeka yini asiphoqoze ukuze sibone uNkulunkulu omkhulu? Kona uNkulunkulu ofuneka simbone mkhulu uNkulunkulu omkhulu kakhulu. Funeka sibone uNkulunkulu fundisa sokhela ingqondo engakaze imcabange. Mkhulu uNkulunkulu bathandekayo, mkhulu uNkulunkulu. Ngiyambona uNkulunkulu umntungwa okwazi ukwelula umlenze, kodwa mkhulu ngangokuthi angawumilisa umlenze ongakazi ube khona. Singavuma yini asehlula ingqondo uNkulunkulu ebusuku bokusa? Ngiyambona mina uNkulunkulu ovula amehlo empumputhe, kodwa mkhulu uNkulunkulu kunalokho. Mkhulu kunalokho, mkhulu kunalokho uNkulunkulu, mkhulu uNkulunkulu, mkhulu hlala la isingazi khona ngoba mkhulu uNkulunkulu. Ngoba mawucabanga ukuthi kuthiwa wadala izulu, kufuneka uyibuza ukuthi engakalidali wayihlalaphi mkhulu yena. Aya mkhulu uNkulunkulu, mkhulu ngapha kwengqondo yakho. Ma umlinganisa nezulu awusho yena uSimakade, ngoba mkhulu kunezulu uNkulunkulu. Ngoba ma izulu ladalwa uye, wayekade hlaliphi omdala mkhulu. Mkhulu yena, mkhulu yena, mkhulu uNkulunkulu, mkhulu uNkulunkulu. Bafowethu uNkulunkulu wathathelwa amabutho uLucifer, kodwa mkhulu uNkulunkulu. Wathathelwa amabutho uNkulunkulu, kodwa mkhulu uNkulunkulu. Idalwa zokumkhonza ziphuma kuye uNkulunkulu, sikhipha kuye ngoba mkhulu uNkulunkulu. uNkulunkulu mkhulu. Lezinto umkala ngazo zimenza ngabe uNkulunkulu, ngoba mkhulu uNkulunkulu. Mkhulu kunalento oyicabangayo uNkulunkulu. uNkulunkulu bathandekayo, mkhulu uNkulunkulu. Ngifuna lokwanyusa amehlakho ukuze uzokwazi ukwedlula kulezi zinto eziphambi kwakho. Ngicela uwanyuse wayisebukhuluni bakhe ngoba mkhulu yena, mkhulu uNkulunkulu, mkhulu. Uma kungenzeka umcabange ngoba uNkulunkulu bakhe, mkhulu uNkulunkulu, uNkulunkulu mkhulu. Oh mkhulu uNkulunkulu, mkhulu uNkulunkulu bafethu. Oh mkhulu uNkulunkulu, bafethu mkhulu uNkulunkulu, mkhulu yena, mkhulu uNkulunkulu, mkhulu uNkulunkulu bafethu, mkhulu yena, mkhulu uNkulunkulu, mkhulu, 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 umkhulu waNkulunkulu, umkhulu wena, umkhulu wena, umkhulu wena. uNkulunkulu mkhulu bafethu. Cela ukumemezela kini ukuthi mkhulu uNkulunkulu.
qala ukunitshela ukuthi uNkulunkulu mkhulu. Nangu uNkulunkulu kade eshunyelwe uDlokofu. Yanxaka uNkulunkulu umpostoli okade eshunyelwe uDlokofu. Izwi akhuluma ngalo lithi umprofeti wangena kuleli yagumbi la kulaliswa khona ingane. Awutshela lo seduze kwakho ukuthi mkhulu uNkulunkulu. Akakuzwanga ngicela umtshela ukuthi mkhulu uNkulunkulu. Akakuzwanga ngicela umshaya ihlombe uthi kuye mkhulu uNkulunkulu. Ngicela umbheke emehlweni uthi kuye mkhulu. Awuthi mkhulu. Awuthi mkhulu. Ingqondo yami iyabhasta mangimcabanga. Ngicabanga ukuthi uNkulunkulu mfoka sokhele indoda ende umprofeti mayisagumbini nengane. Ungizwile uAbigail ngoba mkhulu yena. Kwakungenzeka umlomo uqondane nowengane kodwa izandla ilingana kanjani nezengane. Awuthi mkhulu yena. Awuthi mkhulu yena. Awuthi mkhulu. Ayifinqe indoda uSimakade. Enza ubuso bayo balingana nobengane. Inyawo zayo zalingana nezengane. Isifuba sayo salingana nezengane. Yavula izandla zangadlula salingana nezengane. Awubafowethu mkhulu. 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 Mfowethu mkhulu. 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 Hey. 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 Mkhulu. Ayikho into angeke ayenze ngoba mkhulu. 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 Ubona lento exakile ukuthi wena wazi ukuthi mkhulu. Wena wazi ukuthi mkhulu. Mina ngithi mkhulu uNkulunkulu. Wena umazi ukuthi uNkulunkulu mkhulu. Wena uxakwe ukuthi awazi ukuthi mkhulu. Lalela. Awumemeze uthi mkhulu. uNkulunkulu mfundisi. uNkulunkulu mkhulu kakhulu. Sikolozelwe ikhensa ezweni. Kodwa ngifuna sitshele ukuthi mkhulu. Funa sitshele ukuthi mkhulu. Lithi iBhayibheli mkhulu ngakithi. Ay bafowethu angakezwa. Lithi iBhayibheli lithi uma ke
onkulunkulu amingakithi. onkulunkulu amingakithi. Ubanike mkhulu wenzama, Nkosi iqobo kufa ima ngaphezulu kwathula, ithi kuphike ukunqoba kwakho luphike, udosi lwakho kwabamkhulu nokufa. Baba mkhulu, awuthi mkhulu, awuthi mkhulu, awuthani mkhulu, awuthi mkhulu, abethuna mkhulu, basikhulu kufa kwaba mkhulu. Tshala lo seduze kwakho uthi mkhulu ngakimi, ake nikhulume ngapha, ake nikhulume ngapha, awuthi mkhulu, ake nikhulume ngapha, ake nithi mkhulu, thani mkhulu ngakimi, awuthi mkhulu ngakimi, thani mkhulu ngakimi, mkhulu, mkhulu, bathakathi ngeke bangenise lutho, mkhulu, mkhulu, noma bangansiza ngemshanelo, mkhulu, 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 ngicela nimemeze lapha emuva, akanithi mkhulu. Bese-ke lithi iBhayibheli, konke okuzelwe konke okunjani befundisi, kuzelwe ubani, kuzelwe ubani, uNkulunkulu onjani. Lithi iBhayibheli manyathi kanxa ukuthi kuzelwe womkhulu kuyalinqobiswe abafowethu, ake siquke amagamenti ozalo lwethu ngoba mkhulu osizeleyo, mkhulu yena konke akuseleyo. Awutshala lo seduze kwakho uthi nginzalo kaNkulunkulu omkhulu, thani nginzalo kaNkulunkulu omkhulu, ukuzalwa uNkulunkulu. Fakashese makuzalwa uJeremiya, mayinkosi ithi ilethe ubizo
yeke nje le ukuthi ungakabi bikho zana kule silethe ubizo Jeremiah uyabalisa ngoba akazi ukuthi mkhulu ibisithi inkosi wena umiselwe ukuthwala igama lami awukakezwa laphaya parliament engihlala khona ngishumayeli I'm not worried ukuthi angishumayeli ngoba ngithwele igama likaNkulunkulu oh angaka ngizwa akusizonke izinto engizayiletha kubantu ngokushumayela ezinye izinto mangena phakathi kwabo ngenxa ukuthi ngilithwele igama likaSimakade haya igama lakhe ngilithwele noma kungathiwa kuleya ndawo akuthandazwa I'm not worried ngoba igama lakhe ngilithwele ezinye izinto zobuNkulunkulu ngisidownloada ngama-pulse omzimba ezinye izinto zikaNkulunkulu ngeke ngilithole ithuba lokuvula umlomo kodwa mase ngifika phakathi kwabo ziphuma ngesiqu zoboya ngoba mkhulu ezinye izinto ziphuma ngamehlo ngazange ngikhulume ngoba mkhulu ma umuntu ngimbuka emehlweni buko huyu uNkulunkulu uqobo lwakhe lunguzwa izulu limlungusela kimi emehlweni ngoba mkhulu uNkulunkulu shababili abathathu banika high five uthi mkhulu ubusuhlala phansi shayi babili babe bathathu babe u3 babe u4 ubusuthi kubo mkhulu angithi sengalithwala ngihamba nalo izulu likimi labe ngifuna ukubaloya kahle labe ngifuna ukubathakatha kahle straight bathakatheke kufuneka ngimbuze ukuthi uqoka usize bani onyaweni bese ngimupha isicathulo sengike ngasigqoka ngashumayela ngaso bese ngimfulathela ngithi ngeke udabule wena ayikho into eyanamathela emzimbeni wami esuka kimi beordinary manginikeza umuntu ngeke alale ebusuku yohayisa sengathi ufaka uyipoliana ngoba mkhulu anguphi impahla mina ngikunika uNkulunkulu ngikunika uThixo mina futhi ngisuke sengithandazele mangikunika yona ngoba mkhulu ngiyacela abathandekayo ningifundela amaHubo 23 bese siyathandaza nifuna ukwasha ngekhanda ngoba niyawazi nifuna ukungisholona ningiculele ngoba niyawazi nawasha esikoleni ake niwaculeke uyazi lento ngeke izikusebenzele indlela ngisho ngayo ngeke izikusebenzele qobo njobe ingazange ikusebenzele ukusukela esikoleni kuze kube manje ukuthi awukazi uyizwe awukazi uyizwe awukaze nje uyizwe uyilento oyiyo ngoba awuyizwanga cela ungifundele akekho umuntu ongangifundela uJehova ungumalusi wami angikweswela ngicela uphinde lokho
uJehova ungumalusi wami angiyikweswela. Ngicela ukuphinde kuze kube khona umuntu oma ngenyawo ozositshela ukuthi pho weswela kanjani. uJehova ungumalusi wami angiyikweswela. Phinda futhi. uJehova ungumalusi wami angiyikweswela. Kanti lo muntu oswele uhlalelene engasukumi. Uswele kanjani? Funda sis. uJehova ungumalusi wami angiyikweswela. Qhubeka. Uyangilalisa emadlelweni aluhlaza. Njengoba ungalali nje ebusuku angisasho nasemadlelweni. Wena ulali embedeni wena. Alazi uphenduka ubala ikweletu kuze kuse. Uyofika nini emadlelweni? Emadlelweni ke ahlaza uyofika nini? Uxakene nombhede wakho. Funda. Uyangiyisa ngasemanzini okuphumula. Njengoba ungaphumule nje. Kodwa inkosi ithena uma abantu beza bephuza la kimi ngaphakathi kubo kuyoqhuma imithombo yamanzi ophila. Hayi bafowethu asithandazeni. Uyakhumbula babusokhela sisathi ophuzayo la manzi ophuza la manzi ophuza lawa manzi akomina phaka. Funda sis. Ubuyisa umphefumulo wami. Phefumulo wami unjani? Funda. Uyangihola ezindleleni zokulunga ngenxa yegama lakhe. Mana ke manje. Cela sime ngenyawo sifunda amaHubo 23. Sifunda ngazo zonke izilimi esinazo. Ngenani ke emafonini wenu. Ngenani emafonini wenu niye emabhayibhelini. Ningifundele nangeSwahili masikhona. Ngicela ningene ngamafoni enu anamabhayibheli. Ikhona izwi sasambi. Wemanyathi awuzongifundela la sengisuke ngajuluka. Sengisuke ngajuluka ibuka isabona. Khuphuka ndoda. Khuphuka uzongifundela. Ngifuna ungifundele la, yabona la. Ungifundele la, uqale la. Ungifundele ivesi lokugcina nanti. Yes. Uqala la ku1. Okay. Manini kanjalo. Manini kanjalo usebenza. Usimakade ungumalusi wami. Akukho lutho engilweswelayo.
brush mfethu uyangilalisa phansi ngiphumule edlelweni lamahlungu aluhlaza uyangalusa angihole angiyise ngasemthonjeni yamanzi uyakhumbula ile ethi ungumalusi wami uJehova ungumalusi wami uJehova indaleli verse ogcine ngala baliswanga uyangilalisa phansi ngiphumule edlelweni lamahlungu aluhlaza uyangalusa angihole angiyise ngasemithonjeni yamanzi azolisayo uvuselela umoya wami uphile awumefunda futhi uvuselela umoya wami ubenjani uvuselela umoya wami uphile kwenziwani umoya wethu uzophiliswa funda angihole emikhondweni elungileyo uyayikhumbula lengoma ethi Nkosi yami walandela futhi emkhondweni yami ithi ngafunyanwa Nkosi yami izulu lakho lona liyikhaya funda manyathi uvuselela umoya wami uphile angihole emikhondweni elungileyo ukuba kudunyiswe igama lakhe noma ngingahamba ngidabule umhosha omnyama okwethunzi lokufa angikwesaba lutho oluyingozi ngoba wena simakade ungakimi uphethe induku nobhoko ngimi isibindi ungilungisela idili ngidle hayi wena elaphi leli uthatha phi funda manyathi ake ngiphinde ngicela ukubuyela ku4 noma ngingahamba ngidabula umhosha omnyama okwethunzi lokufa angikwesaba lutho oluyingozi ngoba wena simakade ungakimi uphethe induku nobhoko ngimi isibindi ungilungisela idili ngidle ungicole izitha zami zibukela banga uxolwa usimakade she sengishumayela ngisabuyila ungicole izitha zami zibukela uyangamukela ngomusa ungihlabise kunjengokwethu njengokwekhwatha ngamakha ekhanda ungicakulela indebe yami ichichime umcaka impela okuhle nothando yongithungatha kuyanginga kuyayalusa kungithungathe indlela noma ngiphansi kwethunzi kuyangithungatha kuze kungithole kuvula indlela kuthi uphi kungiphakamisa kuyangibheka singathandaza manje funda ukakaqedi kuyangithungatha impela okuhle nothando kuyangithungatha kuyangicinga kuyangifunisisa kuyangibhekisisa kuyangihlola uze kungithole noma ngingabaleka ngeke ngikushiye kuyangilandela ungithole YMCA tonight
izinsuku zonke zokuphila kwami nendlu yakho Nkosi awuNkulunkulu wami Jesu iyoba yikhaya engiyohlala kulo ingunaphakade. Singathandaza abafowethu. Singathandaza abafowethu. Uyabona ukuthi awukazi wezwa amahubo 23. Waqala khona namhlanje ebusuku. Funa laba bathungathwayo bese siyathandaza. Funa laba baqingwayo bese siyathandaza. Sanibonani ngapha. Sanibonani ngapha. Sanibonani ngapha. Funa laba abathi akuhle nothando noma bangangiyeka abantu kodwa khona yangithungatha. Abafowethu ngifuna ukuthandaza. Ngifuna ukuthandaza. Mase kungithungatha abafana bakithi kungilanda phakathi ethaveni. Ngoba kuyangithungatha. Mase kungithungatha. Ungilanda ngasabona emehlweni. Sika kungibamba ngesandla. Ngoba kwathunywa kimi ukuthi khona kuhambe kulandela mina. Oh! Singathandaza yini ebusuku? Awuhlala lo saduze kwakho. Uthi njengoba ungibona nje kuyangithungatha. Wangilanda sengishayekile ngazala ingane. Wangithungatha. Wangithungatha. Wangilanda sengidivosile. Langijaja likamsindisi langibeka eceleni wangithungatha. Ngakutshala ngathi sengiphethe incwadi akuthiwa i-decree of divorce. What it doesn't matter. Wangithungatha. Awuthi kuyangithungatha. Mase kungithungatha. Uyahamba kuyobamba oshezi. Kubavusa ebusuku. Kuthungatha mina. Kuthi dlaba qala isiguqo manje. Athe sani. Kuthi khona umuntu angimthungathayo. Angisamthole emasontweni. Kodwa uma ungabiza isiguqo ngizomthola. Awuthi kuyangithungatha. Awuthi kuyangithungatha. Wangilanda sengi-HIV positive. Wangifica ngamathambo ngishishilize ekliniki. Bangafuni ukunginika ama-ARVs. Wangithungatha. Awuthani kuyangithungatha. Awuthi kuyangithungatha. Kungibheke. Kungicinge. Kuze kungifice. Thani kuze kungifice. Thani kuze kungifice.
bese ethi lo mbhali nendlu yakho simakade kuyoba ikhaya la mfowethu. Khona yini umuntu ongaphendukela kuyena uthi hayi indlu kaSimakade isiyoba ikhaya lami, angisenalo elinye ikhaya. Ukhona yini umuntu ongaphendukela kuyena umtshele uthi indlu kaSimakade isiyoba ikhaya lami, uthi sengiyohlala kuyo insuku zonke zokuphila kwami. Lungile bafowethu asithandazeni. Akhona yini abantu abathi ngiyambona engithungatha, bakhona yini abantu abathi ngiyawubona umusa ungilandela, ngiyawuzwa umemeza, ngiyawubona ungilandela, ngiyawubona ungicinga, ngiyawubona ungibheka, ngiyawubona ungifuna. Asiyemthandazweni abantu abathi awu Nkosi yami walandela futhi. Angisazi kumfundisa uManyatha akalungile. Ngicela omunye umuntu okholwayo angifundele uChapter 71 afunda iverse elilodwa uverse 3. Ukhona umuntu okholwayo la ungafani noManyatha ongangifundela u71 verse 3 sesiyathandaza. Ngale zami nina nisindisiwe ngapha, cela ningifundele Chapter 71 incwadi yamaHubo verse 3. Hlala phansi kancane sizothandaza khona manje. Yiba kimi idwala lokuhlala, ukuze ngiye kulo njalo. Ukuyalezile ukusindiswa kwami, ngokuba uyidwala lami nenqaba yami. Lungile ngane yami yeka. Ngifuna ukuthandaza nabantu abathi yiba idwala lami. Ngingabafumana la esiguqweni. Bakhona lapha phezulu. Bakhona lapha yana. Bakhona ngapha. Nikhona ngapha bafowethu. Ngingamthola umuntu othi yiba idwala lami. Ukhona yini umuntu lapha ya othi yiba idwala lami? Ngamthola umuntu lapho kini othi yiba idwala lami. Ngifuna ukuthandaza kodwa ngifuna umuntu othi yiba idwala lami. Ngicela uphinde ufunde khona into abangayizwanga. Yiba kimi idwala lokuhlala, ukuze ngiye kulo njalo. Hlala phansi. Idwala lokwenzani? Ukuze ngenze njani? Nithena nikhona lapho phezulu ningamenza abe yilo. Idwala lokwenzani? Angisho mina sokhele laba bantu abafuna uNkulunkulu ngoba izinto ihamba kahle. Ngifuna laba abathi ukuze ngiye kulo njalo. Ngingabathola yini laba abathi ukuze ngiye kulo njalo? Hayi ngoba kukuhle mntungwa, kodwa kube nje yidwala engiya kulo njalo. Ngicinga umuntu njalo bafowethu. Ngicinga umuntu hayi laba abamshiyayo uNkulunkulu mangasahambi kahle, bamsole baze basho ukuthi ngimkhonzile kodwa bona into angenze yona. Kodwa ngifuna umuntu nje othi yiba idwala lami lokuhlala. Ukhona yini la? Lana ngisho la kinina. Yazi labantu abavama ufike bahlale emva enkonzweni bavele baphume beyibandela qoyi bengenzekanga lutho.
angifuni nje lonto ngizocinga umuntu la ngizocinga umuntu la ukhona yini la kulama row 1 2 3 ukhona yini umuntu othi yiba idwala woza kimi khona yini umuntu othi yiba idwala lami lokuhlala mana lana ungayithatha le challenge ethi simakade yiba idwala lami lokuhlala ukuze ngiye kulonjalo idwala okuthi mangilambile idwala okuthi mangiswele ungayithatha leyo challenge awume ngapha ungakwazi kuyimela lento engishoyo ungakwazi kuyimela mhlawumbe kule row ngamthola inoyedwa uzoma ngapha nina nje bafethu joba nifike nendawo isingekho nahlale emuva khona iniphakathi kwenu umuntu ongathi uNkulunkulu yiba yidwala kimi lokuhlala engahlala kulo ukuze ngiye kulo njalo ungamenza yini kukhona umhlabelelo oyihlatshelelwa yithina endulo osemacilongweni othi uJesu ulidwala lami ungumpheme wokuphe mana niyazi makuthiwa emini ulithunzila umpheme nishukuthi nje kule row akekho umuntu othi akabe idwala lami lokuhlala la kule row akekho angimtholi la akenize nobabili ngicela ningilandele siyahamba siye altar siyothu idwala asambeni bafowethu kade ngiyofuna abantu weshes kade ngiyofuna abantu ngoba abantu bayathungathwa umusa ayaya bathungathwa umusa napha ngibuya nabo hlaba bathi akabe idwala lami lokuhlala ukuze ngiyoya kulo njalo ngicela nimelane simakade akabe idwala aya lami lokuhlala ukuze ngiyoya kulo asile ukuzohlala labafuthu sizofuna uNkulunkulu la bayathungathwa abantu akumuntu nje la kulama row 1 2 3 akekho umuntu la othi akabe idwala lami lokuhlala ukuba ukhona ngabe usami ngenyawo ngibashiye labo 1 2 3 akunamuntu la othi ngicela usimakade abe idwala lami lokuhlala ukuze ngiyoya kuye ngishaya ngicela ningilandele ozani kuyangithungatha ukuze ngiyoya kulo njalo mangifukelwa izimpi ethi lembongi mfokadlaba empini uyisihla ngusani ayikho nje intombazana la ethi akabe idwala lami lokuhlala ukuze ngiyoya kuya njalo ngicela ningilandele akunantombazana nje la ethi akabe idwala lami ake ningilandele ngicela ningene ningene lana nje bafethu akhonsizwa nje lana le bathe bakhona lapha khontomba khomama akhonsizwa khomuntu nje lapha phezulu
othi akabe idwala lami lokuhlala ukuze ngiyoya kuye. Siyathandaza. Ngiyaphenduka ngibheka altar. Ufuna ukubona insizwa namadoda abazongilandela bathi uyoba idwala engiyohlala kulo. Ngiyahamba ngilinde insizwa namadoda athi uyoba idwala engiyohlala kulo. Akho umuntu la othi uyoba idwala engiyohlala kulo. Awafothu siyathandaza. Awunithule kakhulu kodwa la uNkulunkulu bengekamthola umuntu othi akabe idwala lami engiyoya kulo njalo. Bakhona inabantu ngapha abathi akabe idwala lami engiyoya kuye njalo. God bless you my brother. Angibizi mina izoni, ngibiza abantu abathi uSimakade akabe idwala lami. Amani bafowethu nimela phambi kwabo. Nithi mina-ke akabe idwala lami. Awulalele lento ongayinakile ethi ukuze ngiyoya kulo njalo. Ukuze ngiyoya kulo njalo. Akufuneki ngabuyi namuntu la othi akabe idwala lami. Ngapha sengihamba okugcina lokho. Ngifuna ukuhamba manje ngiyothandaza. Lana noma ngabuyedwa ngicela kuvela umuntu noma wesilisa noma wesifazane othi akabe idwala lami. Ningangilandela yini bafowethu? Bakhona abangasuka ngapha abathi lento special, lento ikhetha abantu. Woza uJesu lidwala sizothandaza. Makukhona umuntu othi ngiyayihalela kodwa le nto okuma nalabo bami lapha phambili kungakagcwali nje. Labayanda nje labakade bambe betomulwa. Ngiyayithanda kodwa le yani ngathi ngama lapha ya kulaba kade bambe betomulwa kuthiwa laba abathi Simakade akabe yidwala lami lokuhlala. Kodwa ngifuna ubambe lento ukuze Manyathi thandaze bafowethu. Ngiyakhumbula le ngoma eyayithi ngazo zonke izinsuku, yebo zonke izinsuku, awu bafowethu ngizolibonga ethi ngazo zonke izinsuku. Ithi nangeinsuku ezimbi
ayisho mhla kufudumele kuphela ithi ngazo zonke insuku nangeinsuku ezimakhaza nje impostoli ngeinsuku ezimbi kubanda njalo nje angithi onke amalanga njalo nje uyabona lento ethi ngazo zonke isho nangeinsuku ezimbi ngeinsuku zokufelwa ngeinsuku zokweswela akayena uNkulunkulu wenala kuphela uNkulunkulu wamasizini onke uNkulunkulu langesikhathi sendlala uNkulunkulu manje bafowethu niyikhomithile mawuza ukuthi ngeke uyimele lento ngicela usukubuyela emuva ngoba i-commitment la kuwona umhlalo young as you are uNkulunkulu yoba idwala lami engiyoya kulo njalo awusho uNkulunkulu yoba idwala lami uNkulunkulu yokuba idwala lami engiyakuya kulo njalo engiyola kulo njalo engiyoya kulo njalo uNkulunkulu yoba idwala lami uNkulunkulu uyoba idwala lami engiyoya kulo njalo uNkulunkulu yoba idwala lami uNkulunkulu yoba idwala lami engiyoya kulo njalo angiye ezangomeni angiye kubathandazi angiye enyangeni angiyukuyithatha indlela enqamlelayo awuthi uyoba idwala uyoba idwala awusho kakhulu uyothi idwala lami uyoba idwala lami yoba idwala lami uyoba idwala lami uNkulunkulu yoba idwala lami uNkulunkulu yoba idwala lami ungasho ukuthi uNkulunkulu yoba idwala lami uyayi-understanda lento yenza la ungasho ukuthi yoba idwala lami ngeke umshiye uNkulunkulu musulambile ngeke umshiye uNkulunkulu makufika inhlupheko simiyekanga uNkulunkulu sagulelwa safelwa saliwa sazondwa asimiyekanga akayekwa kashiywa uNkulunkulu awuthi yoba idwala lami uyoba idwala lami memeza uyoba idwala lami uNkulunkulu yoba idwala lami ngani yami uthi uNkulunkulu yoba idwala lami awuthi uNkulunkulu yoba idwala lami ebusheni bami uNkulunkulu yoba idwala lami engiyoya imihla namalanga Jesus ngoya kulo siyathandaza uNkulunkulu yoba idwala lami uNkulunkulu yoba idwala lami uNkulunkulu yoba idwala lami engiyoya kulo njalo uNkulunkulu yoba idwala lami engiyoya kulo njalo uNkulunkulu uyoba idwala lami engiyoya kulo njalo uNkulunkulu uyoba idwala lami engiyoya kulo njalo haleluya siyathandaza bafowethu siyathandaza uNkulunkulu yoba idwala lami engiyoya kulo njalo uNkulunkulu uyakuba idwala lami engiyoya kulo njalo uNkulunkulu uyoba idwala lami engiyohlala ngasuki kuye njalo ningamemeza ngapha nithi uNkulunkulu yoba idwala lami ngicela sisho sonke nalapha phezulu sithi uNkulunkulu yoba idwala lami sesiyathandaza
ngicela nina ningapha nonke nimemeze nithi uNkulunkulu uyoba yidwala lami, nimemeze. Memezani ngapha nithi uNkulunkulu uyoba yidwala lami, nithule nina. Ake nimemeza ngapha nina nilaphansi phambili nalaba nithi engiyoya kulo njalo. Funa simemeza wokugcina bese siyathandaza. Nina ningapha nalaba abaphezulu thanini uNkulunkulu uyoba yidwala lami. Nina ngapha nonke thanini engiyoya kulo njalo. Cela sithandazeni bathandekayo, sime ngenyawo sisondele kuNkulunkulu. uNkulunkulu umusa wakhe unjena, uyasifuna, uyasithungatha, uyasilandela, uyasicinga, uyasibheka. Njengoba silana abafowethu akhona ukuhlakanipha, baningi abafowethu esasihamba nabo basala endleleni. Lolu hambo bafowethu lubi kakhulu, lolu hambo uhambo lubi, luneyingozi ezimbi. Sezaqeda abafowethu babemthanda uNkulunkulu, kodwa umusa kaNkulunkulu, isihawu sikaSimakade sikulondolozile. Awuzange ulondo ngoba uperfect, kodwa isihawu sikaSimakade sikulondoloze kwaze kwafika la esiguqweni. Manje uNkulunkulu ukunikeza amandla amasha. Ngicela sinikeze uNkulunkulu udumo nokubongwa. Masingakwazi ukuphakamisa izandla, sivule imlomo, simtshele ukuthi ulungile uNkulunkulu. Ngalento yakho yokungilandela, ngalento yokungithungatha, ngalento yokungifuna. Open your mouth and say something to God. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele. Hallelujah. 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 Just few minutes. Say something. Few minutes. Nama prayer point. Ambalwa ngezinto engifuna sithandaze ngazo. Kodwa awubonge lento yokuthungathwa. Awubonge lento yokuthungathwa. Awubonge lento yokunakwa uNkulunkulu. Senzele izinto ezimangalisayo uNkulunkulu. Senzele izinto ezimangalisayo. uNkulunkulu kaIsaya owathi ngiyokuthwala ngiyokwetshatha, yozube mdala ube impunga, ngeke ngikiyeke. Senzelile uNkulunkulu lento, usithwalile wasetshatha uNkulunkulu. Sikubonile uNkulunkulu. Sikubonile usetshatha. Sikubonile usithwala. Siyabonga Baba. Thatha udumo, uthatha inkazimulo. uNkulunkulu wethu ongcwele, lento yakho uNkulunkulu okubekezela uhambo lwethu olubhedayo, sibekezelela uNkulunkulu kwaze kwamanje. Siyabonga. Thank you. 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 Lalela ngifuna ube nesizathu. Uyazini ukuthi abantu abadlule kulezi zinto odlule kuzo bakuyi depression. Uyazi ukuthi abantu abadlule kulezi zinto odlule kuzo bakuyi depression.
bayagula badla treatment abanye abazange badabule zababulala lezimo wena odlula kuzo kodwa uNkulunkulu ube nomusa kuwe awuvula umlomo 1 minute uthi ngiyabonga uNkulunkulu ukuthi angifanga ngiyabonga ukuthi angifanga kuyo yonke lento engedlule kuyo ngiyabonga uNkulunkulu ukuthi angifanga ngiyabonga uNkulunkulu namhlanje ngila isiguqweni zoguqula impilo yami thank you thank you thank you thank you thank you cela sime ngenyawo thina sihleli phansi cela sime ngenyawo ngicela sithandaze ukhona into umpostoli uNzama errong eyashiwa iCovid ezweni lakithi le Covid ungathi babeyihlanganise necancer abantu babulawa icancer evela isiku stage 4 bayabutuka abantu cela sikhulume cela sikhulume cela sikhulume lento ivela ihambe nayo umuntu ephila ingaveli mayiqhamuka qhamuke sefa qhamuke siku stage 4 uyafa ngicela sikhulume bafundisi sivumelane lithi iBhayibheli masivumelana uNkulunkulu uyayenza into cela silandele ababantu cela silandele ababantu because enye into abanye abantu abaningi abesaba bethuka bajova le injection abayihlaba yenza ukuthi imedication noma yani ingasebenzi emzimbeni ngiyakusiza nje uzikungikhokhela uma wajova labo Johnson & Johnson ababejova ngicela uyoyiflasha leyo nto ngicela uyoyiflasha leyo nto ngoba leyo nto mpostoli abantu abayijova be-HIV positive kade emahla ama result abo ebalance ngokwemedication abayidlayo since bajova kuthiwa badefaultile kodwa bayayidla imedication kodwa ama result athi badefaultile ngenxa yokuthi ayisasebenzi imedication ngenxa ile yanto esashicela ngivula ingqondo bazalwane masothandaza ngicela ke sisebenze ezweni likamoya usungaya nje uyothenga ama medication kodwa ngicela ke sihambe ezweni likamoya ngicela siflashe emkhathini lento la eyayichelwa khona siflash sinamandla angithi bazalwane sithanda mkhulu ngicela siflashe lento kuma systems emzimbeni yabantu ngicela siyichithe vula umlomo uyiflash baba ngegama elinamandla elinikezwa abantu igama lika Jesu siyagula uNkulunkulu ezweni sangenwa iCovid eyashiya nezifo engelapheki noma kwakhulunyweni kuleyo mkhathi sikhuluma against into eyakhulunywayo siflasha igciwane elashiya necancer ngegama elinamandla igama lika Jesu umsindisi wethu khuluma izwi lokuphila emzimbeni yethu abanye baseyibhedlela abanye bagulela emakhaya abanye bakhona kuleli holo uNkulunkulu ngikhuluma ukuphila sikhuluma ukuphila sikhuluma ukuphila ngegama lika Jesu umsindisi wethu yandise uNkulunkulu indle ensundu ikhulise uNkulunkulu abakhule babe neminyaka eminingi babona izizukulwane zabo ngegama elinamandla igama lika Jesu Kristu siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele sivumelana kulomthandazo sivumelana ngokuthi ukuphila kuyisabelo sethu ukuphila kuyisabelo sethu
Thank you Jesus. Senza umthandazo ogcina ke mina dlaba sengihlala phansi. Niyawubona umnyakazo khona ezweni. Nina ke bezolwa nithanda kabi ukuvele nizingathali phili khona ezweni esiphila kulo. Nithule nibe quiet ningafuni ukuphawula. Nifuna kanti lokho kuzolenza nibe ngcwele. Kanti akuzukungcwelisa. Niyabona umnyakazo khona ezweni. Kwelinye iside uyaselekelela. Kodwa iproblem enkulu esinayo abekeli. Abantu bethu base South Africa ingane zethu basele betrainiwe ukwenza ama drugs. So askagabi ne solution. Askagabi ne solution. Basele betrainiwe mfundisi sokhela ukwenza ama drugs. Futhi ama drugs avulelwe ama gate eSouth Africa. Angena kahle nje ngokusemthethweni ama drugs. So engakavaleki la uma gate. Asikakabi ne solution. Ngane zethu izoqhubeka zife iphelele phansi kwama bridge. Lento bazalwane ningayizibi manyathi, lento ningayizibi ngoba ingakafiki kweyakhe ingane. Lento impi bazalwane ndingena kunoma imuphi umuzi lento. Ibamba noma ubani lento. Ngifuna senze kube i-prayer point kule yami session. Yogcina le prayer point. Uma lento singayilungisi si-align in the spiritual realm. Because leli yalizwe ilona eli-influencer leli. So asikhulume kuleli yalizwe. uNkulunkulu dala indlela ezizophunyula izwe lakithi. Kulolu bhubhane lwama drugs. Senzele uNkulunkulu indlela ayakhiqizwa ngeke ukholwe manyathi angikholwanga ngibuka iTV ngihleli kwami eGoli kwathiwa kubanjwe umshini ophuma eShayina okwenza ama drugs engudwini. Engudwini bafowethu kusemakhaya adlulonke amakhaya khona emhlabeni. Ngakithi ngathi mina hayi bashwe ngodini ngakuboka phindile ngoba khona nophindile ama celebrate abasho kithi. Bathi engudwini ngathi no bebefuna ukuthi engodini ngithi kuboka phindile kusengodini. Ngathi bebelandela ophindile ama celebrate ayingakithi. Kwathiwa engudwini. Ngathi ngiyahlala ngibuka iTV ngabona umuzi wakithi kudlula amaveni ngathi uNkulunkulu hawu kusekhaya amashayina afike kanjani engudwini. Umshini wahamba kwigravel mamsokela. Umshini wadlula ihlathi lakithi wakhuphuka intaba yakithi umakhapkhapha. Umshini wawungena kwa round. Umshini omkhulu wasuka kahle eThekwini wafika ngomkhumbi. Hawu wahamba kahle umshini wanqamla amahlathi wahamba wazofika estopini sakithi okuthiwa kusempilweni. Wajika nje umshini wangena emzini wakithi emakhaya kodwa sekunomshini kithi aseyakhiqizwa ama drugs kwanyuka amaveni awu 35 nehelicopter engudwini kuyofuna umshini. Sisenkingeni mase sisele nompetha abanjalo balento. Vula umlomo. Sidalele uNkulunkulu amasu. Sidalele uNkulunkulu amasu okufailisa ama systems ama drugs ezweni lakithi. Ama systems okwenza uyibulala imshini abawenza ngayo. Uphuphise ama chemicals abawasebenzisayo. Bese uxabanisa ama drug dealers adubulane abulalane. Odwa wayihlomisa simakade njengasesigodini sika Jehoshaphat. Phendula abantu abafuna ukusiqeda beqeda isizwe sethu. Wenza baqedane bodwa.
kuzingane zethu iphephe, kuze uNkulunkulu kuyoqhubeka imizi, imndeni namakhaya. Namhlanje ebusuku yenza indlela uNkulunkulu ukuze ingane zethu ziyophila. Lord, have mercy. In Yeshua's name, amen. Hallelujah. Ngiyabonga ithandwa zami, ningabuyela endaweni zenu. uNkulunkulu abe nayo. Shayela ngizandla phela ngizabuyela epulpit. Mangihambi mihla yonke kanye nawe Nkosi yami, mangihambi mihla yonke kanye nawe Nkosi yami. Funa singene kule nkonzo nje bazalwane, izongithatha isikhathi esincane. Funa singene kule nkonzo. Awuthi ngiyabonga moyo ongcwele, izwile ke awu ngimangaliswa uwe kulendlela ungiphethe kahle sithando sami. Haleluya. Ngiyacela abathandekayo, umsebenzi ube mkhulu kakhulu, kodwa futhi nezinto esezenziwe uNkulunkulu zinkulu kakhulu. Indleko zalobu busuku zibe inkulu, kodwa umsebenzi uNkulunkulu asewenzile mkhulu kakhulu. Yini manje ubusuvuma kancane? Izinto asezenzile uNkulunkulu zinkulu kakhulu. Bazokubona wena abantu kusasa ukuthi likusebenzile izulu. Bazokubona wena abantu emsebenzini ngomsombuluko ukuthi usetshenziwe wena ngoLwesihlanu ebusuku. Wena uyongena noNkulunkulu ekhaya, uyongena nezingelosi. Wena uyongena nehealing wena ekhaya. Wena labantu abagulayo bayophila ngoba wena uthwele uNkulunkulu omkhulu. Zinkulu izinto uNkulunkulu azenzileyo. Phindile ngicela ungiboleke iphesi yami mntanami. Ngicela sinikele bathandekayo. Ngicela sinikele into ethi siyasithanda isiguqo. Sicela isiguqo siqhubeke. Ngicela khona iculela lithandwa umyeni wami, angazi noma lalingelanga ngempela noma ayiqambeleni baba uMthweni. Elalithi thindithana izikhwama. Kuthi angicule lona yazi Abigail uyalikhumbula. Ngithi thindithana izikhwama. Ngiyacela bathandekayo. Ngicela hayi kabuhlungu, hayi nje kabuhlungu. Sinikele emqondweni ounderstandayo ukuthi waze wasenzela izinto ezinkulu uNkulunkulu. Sicela ukuyisupporta lento yalesi siguqo ihambe iye phambili. Fakani izandla phela bafethu emaphaketheni, naseniqinisela manje nginibuka pho. Fakani izandla phela emaphaketheni nibone ukuthi nihlangana nani emaphaketheni, nicinge nize baphi laba bemshini. Abantu sebaphatha amakhadi, abantu baya transfer, abantu sebaba bakhulu abantu. Ngane zami niphethe lokho abazofika ukuthi qinqi. Ngicela nikwenzeni. Ngiyacela uqala ngaleli side elingapha. Ngicela ningangikhohlwa lapho phezulu bafethu. Ngicela